Ithuba lokuthi sifunde sonke. I ask you again for your guidance. Sicela futhi ke ukuthi usihole. Please give us wisdom and understanding Ngicela usiphe ke ukuhlakanipha nokuzwisisa that we may understand our waymarks correctly ukuze sizizwisise inkomba-ndlela zethu kuyiyona and that we also may find unity in the movement. Ah, sikwazi ukuthi sibe nobumbano phakathi kwi-movement. In Jesus' name we thank you. Amen. Ngegama likaJesu siyakhuleka, amen. Okay, so we will continue our study where we left off at the last part. Sizoqhubeka nesifundo sethu la sigcine khona. I will share my screen. Uzoveza ke screen sakho, Erin. So we have discussed about the first temple cleansing in 2021. Sesakhuluma ke ngokuhlanzwa kwethempeli ngo-2021 and the second temple cleansing at the loud cry. Nokuhlanzwa kwethempeli kwesibili ke ngesikhathi sokukhala okukhulu. The waymark before the loud cry was the fig tree that had been cursed. Ah, inkombandlela ke evele ngaphambi kokukhala okukhulu ke ukunqoba ke sesakubona. And it was an increase of knowledge for Jesus Bekukwanda kolwazi ke masibuka ke la kaJesu because he learned that in Israel there is no fruit of righteousness found. Ngoba uye wafunda ukuthi kwa-Israyeli azikho iy'thelo ke zokulunga ezitholakalayo khona. Then now we want to look at the Sunday law waymark. Manje sifuna ukubona noma sibuka inkombandlela ke ye-Sunday law. And the exact chapter before the fig tree Ah, kuvela ke exact ngaphambi kokuba kube khona ukunqoba. So the chapter 63 Chapter 3 of Desire of Ages incwadi ke leyo Desire of Ages is called Thy King Cometh. Ithi ke inkosi yakho iyeza. And it's the triumphal entry into Jerusalem. Ah, kuwukunqoba noma indlela yokunqoba ekungenwa ngayo ke eJerusalem. Why I'm so sure that the triumphal entry is placed at this waymark in this line Ukunqoba ke sikubuka kubekwe kule nkombandlela lana is because we have the close of probation for the city of Jerusalem at this waymark. Ngoba masibuka le nkombandlela ke sibona ukuvalwa komuzi Jerusalem. And this is the close of probation for the institution of the SDA Church. Sibona ke ukuvalwa komusa ke masibuka ke umkhakha we-SDA. Ellen White describes in this chapter Ellen White uyachaza ke kule chapter the constitution of Jerusalem. Uveza ke inqubo yaseJerusalem. She is saying, and I'm reading here at the bold part, "When the fast westering sun should pass from sight in the heavens, Jerusalem's day of grace would be ended." Ah, uthi ke ilanga kufika ukuthi lisuke ke emazulwini ke ilanga ke leJerusalem nomusa wakhona uyobuphelelwa imusa. While the procession was halting on the brow of Olivet, it was not yet too late for Jerusalem to repent. Ah, kubonakala ukuthi noma bebaphiwe isikhathi ke abaseJerusalem kodwa bebanga indlela yokuguquke. Then she says, if Jerusalem would but repent, it was not yet too late. Ah, bathi ke eJerusalem mayingaphenduka bengakaphelelwa isikhathi. The last sentence, "Beautiful and unholy city that had stoned the prophets, that had rejected the Son of God, that was locking herself by her impenitence in fetters of bondage, her day of mercy was almost spent." Ah, kuthi makubuka ke iJerusalema izwe lelihle ke engcwele ela la yala ke abaprofeti nendodana kaNkuluNkulu. Beyiphelelwa isikhathi sawo somusa. So Ellen White is describing the triumphal entry. Ah, uWhite ke uchaza ke ukungena lokhu kodumo. And she's saying on that day, as soon as the sun set, Uthi ngalelo langa lelo ke ukushona kwalo, the mercy of Jerusalem was spent. Ah, umusa ke weJerusalem usuphelile. So as soon as that waymark is over, Jerusalem closed their doors. Ngenkathi ke kuphela usuku lolo, ah, kwaphela noma kwavala iminyango yeJerusalem. That's why I would place the triumphal entry at the Sunday law waymark. Ingakho ke azoveza ke ukungena okukhulu lokho okunqoba ke lapho ke kuJerusalem makungena. And we should not mix it with the line of ancient Israel, the Omega line. Ah, sikwazi ukuthi sihlanganise ke ne line ye-Omega ke kaIsrael oqala. Because there we have the Sunday law waymark at 34 AD. Ngoba sine Sunday law waymark ngo 34 AD lapho. Which is the stoning of Stephen. Lapho uStephen kubo simbone ekhandwa ngamatshe. And which is the close of probation for ancient Israel. Nokuvala komusa ke kwaIsrael ke. I mean, it's the 70 AD is the close of probation for ancient Israel. Ngo 70 AD kahle kahle ke yikuvala komusa ke kwaIsrael wakudala. So this is the other line. This is the line of ancient Israel, the Omega line. Enye ke line lena ke kaIsrael wasekugcina, wokugcina ke. But here we are talking about the line of Jesus the priest. Sikhuluma ke ngeline kaJesu yena nabapristi lana. So it's a different layer, a different story. Ah, sithola ke kuyindlela ehlukile yokwenza izinto noma mhlambe singathi ibala elihlukile. And here in this story, Ellen White says clearly that the day of mercy was spent when the sun set on this day at the triumphal entry. Uyasho lana ukuthi ke isikhathi somusa bese siphelile ngenkathi engena yena. And it was the close of probation for the institution, for the city of Jerusalem. Ah, kwase ke kuphela isikhathi somusa makuzongena ke abaseJerusalem. But not for the individuals. Hayi ngomuntu ngamunye ngamunye. Because Jesus went in the afterwards. Ngoba uJesu waya ke kwisithi ngemva kwalokho. And preached his message. So for the individuals, the close of probation was not yet over. Wayeseshumayela ke lo mlayezo mase sibuka umuntu ngamunye ngamunye awungakavalwa kumusa. Now, who brought Jesus the message to Jerusalem? Ubani olethela uJesu umlayezo eJerusalema? At this point, he did not go on foot as he always did. Ngalesikhathi lana zange ahambe ngeenyawo nje bekahlala yenza. But on this point, he came as a king. Kodwa manje simbona eza njengenkosi. So he was riding on an animal. Simbona ke egibele isilwane. He was riding on the colt of an ass. Sibona ke egibele ke umqolo ke wedonki. It was a young wild ass, exactly as predicted by Zechariah. Bekuyimbongolo emhlophe eyayivezwe uZakaria ngenkathi kuyenza isiprofetho. Zechariah 9 verse 9 says, Mawufunda uZakaria 9 verse 9 uthi, Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, O daughter of Jerusalem. Behold, thy king cometh unto thee. He is just and having salvation, lowly and riding upon an ass and upon a colt, the foal of an ass. Uthi jabula ke wena ndlu kaZayoni, wena ndodakazi kaZayoni, uthokoze ke ngoba buka ke inkosi yakhe iyeza, iza ngensindiso, iza futhi iphezu kwembongolo ke, imbongolo ebonakala njengoba kuchaziwe. And Matthew 11:2 exactly says how this got fulfilled. UMatthew 2 uchaza ngendlela lokhu okwakwenzeka ngayo vele. Jesus said unto the disciples, "Go your way into the village over against you, and soon as ye be enter, find a colt tied, whereon never man sat. Loose him and bring him." Uthi-ke uJesu wayesethi kubafundi bakhe, hambani nizothi manifika ke endaweni ethize, nizothi maningena phakathi kuyo nithole-ke ibokwe lifasiwe lapho, bese-ke niyayikhulula niyilethe kuyena. So the wild ass was tied or restrained before, Imbongolo lena yasendle-ke yayiboshiwe, but at that point he was loosed for a purpose. Kodwa ngaleso sikhathi leso wakhululwa ngenxa yokuthize, to bring the message, to bring the king to a certain place. Ukuthi ilethe inkosi endaweni ethize. That means we must see the wild ass at this waymark. Kusho ukuthi kumele sibone ke imbongolo emhlophe ke kule nkombandlela lena. It plays a certain role here. Kunendima eyidlalayo lana le mbongolo. Jesus chose it on purpose uJesu ke uyikhetha ngamabomu in order to fulfill the prophecy of Zechariah. Ukuze kugcwaliseke isiprofetho sakaZakhariya. So our point of interest in these Sunday law studies is, of course, the Sunday law waymark. Okubalulekile sokubheka ke njengoba sifunda ke lesifundo ke i-Sunday law inkombandlela yakhona. We want to understand where exactly we are on the line. Sifuna ukuzwisisa ukuthi kahle hle sikuphi ke nalo mugqa lona and what our experience is. Nokuthi ke amava wethu yini kahle kahle. So I think on that line of Jesus the priest, it can only be the triumphal entry. Masibuka ngaso sikhathi leso ke sibuka uJesu ke nabapriest kuba ke ukungena kodumo lokhu. And an important symbol in connection to that waymark is the wild ass. Okubalulekile esikubonayo ke noma kuwumfanekiso ile mbongolo emhlophe. Because it is loosed at this point to play a special role in the story of the coming of the king. Ngoba idlala indima ebalulekile ngalesikhathi lana ezongenisa khona inkosi. When we see the ass, we know our king is coming. Masibona imbongolo siyazi ukuthi inkosi yethu iyeza noma isifikile. Now, I believe that we are in the year of the Sunday law in 2025. Ngiyathemba ukuthi sisenyakeni ke weSunday ngawo 2025. Which means we should see the wild ass within this year. Kusho ukuthi kumele siyibone imbongolo emhlophe ngalonyaka lona. There are many more details in the story that should be investigated. Kuningi ke okungacingisiswa noma kubukisiswe kabanzi kule bali. It's all about the construction and cleansing of the temple. Sibona nje ukuhlanzwa kwethempeli nomsebenzi owenziwayo ethempelini. It's all about the test of equality. Sibona ke ukuvivinywa kokulingana futhi and our different experiences at all those waymarks. Namava wethu ahlukahlukene kuzo inkombandlela lezi. We will come back to this line at the end of my study. Sizobuyela ke kulesifundo ke masiphela makugcina sona. But first we go to a different story now. Kodwa manje sizobuka ibala elihlukile. Because in order to be sure that our conclusion on the Sunday law waymark is correct, ukuze sibe nesiqinisekiso ukuthi hayi inkombandlela yethu Sunday law kuyiyona yona, we have to bring story upon story, line upon line. Kumele silethe ibali phezu kwebali silethe ke umugqa phezu komugqa. I want to look at the story of Bethlehem now, Ngifuna ukubuka ke isitori saseBethlehem, which is the line of the Magi. Kwilayini yamaMegi. In 2017, Elder Tess gave her very first three public presentations. Ngo-2023 ke umdala uTess ke uyaphana ke ngezifundo zakhe ke sobala. She presented Acts 27 and the line of the Magi. Uye waletha ku-Acts 27 ke amveza nelayini yamaMegi. She began her study with the quote of Ellen White. Uqala ke isifundo sakhe ke ngequote ka Ellen White. "The story of Bethlehem is an exhaustless theme. In it is hidden the depth of the riches both of the wisdom and knowledge of God." Kuthiwa ke ibali laseBethlehem ke kuyinto esingayifunda singaqedi khona phakathi kufihlwe okuningi okubalulekile ke inhlakanipho kanti nolwazi likaNkulunkulu. So those hidden treasures are found through our line upon line methodology. Ingcebo lefihliwe siyithola ke masibuka umugqa phezu komugqa ke indlela yokufundisa yakhona. This line gives us information about the star being a harbinger to Jesus, the promised one. Lana ke sithola ke sibona akaliswa sitshelwa ngoJesu ozoza. 9/11 is not the fulfillment itself, but a harbinger to something in the future. Lapha sibona into enzeka manje kodwa okwenzeka ngaphambili. Elder Tess and Parminder paralleled 9/11 to the star that the Magi saw. Masibuka ke umdala uTess noParminder ke baqhathanisa ke u9/11 ke nenkanyezi le yamaMagi ke evelayo phambili. Which was a harbinger to the Messiah. Ebekuyona yandulela ke uMessiah. So the Magi understood that the star is not the prophesied star Jesus, but a harbinger to him. Bebazwisisa ke ukuthi inkanyezi lena iyona ebiza noma yandulela uMessiah. In order to see which waymark and which event the harbinger points us to, Ukuze sikwazi ukubona ukuthi lokwandulela lokhu kusiholela kuphi noma kusikhombelaphi, we have to understand the line of the Magi first. Kubalulekile ukuthi silizwisise ke line le noma umugqa lo wamaMegi. Otherwise, we cannot make a correct application. Kungenjalo asikwazi ukwenza ke okufanele noma sikwazi ukuchaza size nencazelo. So if you say that 9/11 is a harbinger for close of probation, Mawusho ukuthi 9/11 ke harbinger for ukuvala komusa, then you should be able to show it on the line of the Magi. Kumele ukwazi ukuyikhomba noma ivele ke kuyiline yamaMegi. Now, at the time of the end, the wise men from the east Ngesikhathi sokuphela ke laba abahlakaniphile abasuka ke laphaya ne-East who were studying the starry heavens and nature bebafunda ke inkombandlela zezulu ke kanye nendalo turned to the prophetic writings of the Old Testament. Baya ke kusiprofeti esisibona ke kuTestament elidala. They understood that the prophesied coming of the Messiah was near. Bazwisisa ukuthi ke isiprofetho esiveza uMessiah osondelayo ukuthi sesiseduze kakhulu. Elder Tess marked this as the increase of knowledge. Omdala uTess wakubuka lokhu ke njengokwanda kolwazi. Then the Magi had seen a mysterious light upon Bethlehem, AmaMegi-ke wabona-ke ukukhanya lokhu okungaqondakali-ke ngaseJerusalema. And this was marked as the formalization of the message. Kwabonakala-ke njenge-formalization yomlayezo. This mysterious light came from the angels Lokukhanya lokhu-ke okungathi kufihlakele-ke bekuvela-ke kuyingilosi who appeared in front of the shepherds on the hills of Bethlehem. Okwavela-ke kubelusi-ke bebavela ngale-ke ngasenyakatho in order to proclaim the message that the Messiah has been born. Ukuze bazoletha umlayezo ukuthi-ke uMesaya usezelwe. Then at the next waymark, A star appeared. Masibuka inkombandlela elandelayo, siyabona ukuthi kuye kwavela inkanyezi. And they understood that this was the prophecy of Balaam. Bazwisisa-ke ukuthi isiprofetho sikaBhalamu lesi. That this star was a harbinger to the promised one. Bazwisisa-ke ukuthi le nkanyezi yandulela lo othenjisiwe ozovela. Elder Tess marked the star at the 9/11 waymark. Umdala uTess-ke uveza inkanyezi, uyibeka ku-9/11 kwinkombandlela yakhona. Ellen White writes here below, "While they had the star before them as an outward sign, they had also the inward evidence of the Holy Spirit." U-Ellen White uyabhala-ke ukuthi yingani babe nenkanyezi lena-ke ukuthi kube yiyona evela ngaphandle, kanti ngaphakathi banoMoya oNgcwele obaholayo. So they understand it as an outward sign. Bayizwisisa-ke njengemfanekiso noma uphawu lwangaphandle. At this waymark, they take the three gifts, the gold, frankincense, and myrrh, and start their journey. Bathatha-ke izipho-ke ezintathu lana-ke bese baqala uhambo labo. And also the leaders are passed by at this waymark. Sibona abaholi-ke bayadlulwa-ke masibuka-ke lesikhathi lesi. Now, at the next waymark, when they descended the Mount of Olives, Ke sibona mabehla ke isikhathi leso ke sama Olives. And when they saw Jerusalem, Mase babuka iJerusalem, the star faded from their view. Inkanyezi lena ya yashabalala emehlweni abo. So it was not visible for them anymore at this point. Bebangasakwazi ukuyibona manje ngalesikhathi. This waymark is an increase of knowledge. Le nkombandlela ke ukwanda kolwazi. Because they got an increase of knowledge about the birthplace of Jesus. Ngoba ke baba nokwanda kolwazi ngendawo ekwazalelwa kuyo uJesu Kristu. They learned that Jesus was born in Bethlehem and not in Jerusalem. Bafunda ukuthi uJesu wazalelwa ke eBethlehem, hayi eJerusalem. Elder Tess called this waymark sunset. Umdala uTess wayebiza le nkombandlela ngokuthi ukushona kwelanga. Back in 2017, we had not yet our structure of Boston, Concord, Exeter. Ngo-2017 besingakabi ke nesiqu lesi sokuthi kune-Boston, ne-Concord, ne-Exeter. And we had not the discern between the lines of the 144,000 and the lines of the institution. Besingakwazi ukuhlukanisa phakathi komugqa kwe-144,000 nomugqa ke wama-institutions. Now, as I said, this is an increase of knowledge. Uthi njengoba shilo lana ukuthi ukwanda kolwazi laphayana. And they learned where they will find Jesus, that they will find him in Bethlehem. Bafunda ukuthi uJesu bazomthola ngaphi, ukuthi bazomthola ke eBethlehem. The next waymark is called Prediction Before Midnight, PBM. Inkombandlela elandelayo ke beyibizwa nge-PBM, i-Prediction Before Midnight. At this waymark, the Magi departed alone from Jerusalem. Ngalesikhathi ke amaMegi wahamba wodwa ke eJerusalem. And at this point, the Jews or the Levites closed their door. Ngalesikhathi ke ama-Jews noma ama-Levites ke wase bayavala umnyango wabo. Ellen White writes in Desire of Ages about this story. Ellen White uyabhala ke ku-Desire of Ages abhala lebali. While God was opening the door to the Gentiles, the Jewish leaders were closing the door to themselves. Uthi ngenkathi uNkulunkulu evula umnyango kuma-Gentiles ke, laba amaJuda noma abaholi bakhona bebevala umnyango wabo ngokwabo. Now, as soon as they have left Jerusalem, the star reappeared. Bathi uma beqeda ukuhamba eJerusalem, inkanyezi yasivela futhi. So at this waymark, they saw the star again. Ah, masibona le nkombandlela baphinde babona inkanyezi lena. And the star directed them to Bethlehem. Inkanyezi yasibaholela ke Bethlehem. Now, this was the prediction to the next waymark. Ah, lana ke beku iloko okuveza okuzokwenzeka kwinkombandlela ezolandela. The next waymark, called midnight, is when they arrived at Bethlehem. Ah, le nkombandlela elandelayo ukuthi ukukhala kwasebusuku noma oyiphakathi nebusuku lana kuvela khona iBethlehem. There, the star stood over where the young child was. Ah, lapho ke inkanyezi siyibona ima la bekhona umntana omncane khona. So the star is standing over the house where Jesus is. So inkanyezi lena siyibona ime la kukhona khona uJesu. That means the star as an outward sign appears again at that waymark. Sibona inkanyezi ke kuwuphawu oluvela ngaphandle futhi kuleyo nkombandlela leyo. And showing them the exact place where they will find Jesus. Ibabonisa indawo ngqo la bazothola khona uJesu. This is when they see Jesus in the manger. Ah, ila babona khona ke uJesu ke ah ku-manger. Who is the real star, who is the promised one. Ukuthi uyena inkanyezi yangelo, uyena othenjisiwe kahle kahle. So this fulfillment. uJesu uyena ke kufezeka kukhona lokhu. The harbinger was pointing exactly to that event. Ah, masibuka ke inkanyezi lena inkombandlela noma ke okwandulela uJesu bekhomba kuye yena uKristu. So the star, the outward sign, was seen at the 9/11 waymark when they started their journey. Ah, inkanyezi ibonakala ke ku 9/11 inkombandlela yakhona ke mabaqala uhambo lwabo. It was seen again here at the waymark before midnight. Iphinde yabonakala lana ke kwinkombandlela ke yandulela phakathi nobusuku. And then it was standing over the house where Jesus was found. Yasima ke phezu kwendlu la uJesu atholakala khona. They went into the house and fell down and worship. Base bengena endlini bawa phansi ngamadolo base bekhonza. And they gave the three gifts to Jesus. Base banikezana ke ngezipho zabo ezintathu kuJesu. Here they saw divinity and humanity combined. Base bebona ke ubuntu nobuNkulunkulu buhlanganisiwe. And they get an increase of knowledge about the nature of Jesus. Bathola ke ukwanda kolwazi ke ngemvelo kaKristu. So this happens in the dispensation afterwards. Ah, kwenzeka ke ngesikhathi sabo ke masokwenzeka. The story continues with the persecution by Herod. Siyaqhubeka ke le noma liyaqhubeka ibali ke masifunda ngoHerod. And the fleeing to Egypt. Nokubaleka ke kwaseGibhithe. So this was the line Elder Tess laid out in 2017. Ah, sibona ke umdala uTess eveza ke lana inkombandlela ke ngo-2017. And this is her original board work. Ah, umsebenzi wakhe ke ubonakala lana. So the line is paralleling the line of the 144,000. Ilayini ihambisana ke ne-144,000. Because the wise men are the watchmen. Ngoba ke laba abahlakaniphile ibona ke abagadile futhi. They are the five virgins. Kuyibona futhi ekuvela njengeyintombi ezilishumi ezihlakaniphile. Because they have the oil or the three gifts. Bayintombi ezilihlanu ezihlakaniphile ngoba banamafutha futhi banezipho. That means they represent the movement. Kusho ukuthi baveza ke i-movement lena ngokwayo. It cannot be the line for the institution. Akwazi ukuthi kube umugqa ke oveza ngaphandle kwe-movement. But it is clearly the line of the 140,000. Kodwa sibona ke ngokweqiniso ukuthi line 144,000. So As we don't use the terms sunset, PBM, and midnight anymore, Njengoba singasasebenzisi-ke lamathemu ukuthi i-sunset-ke, PBM ne-midnight, asisazisebenzisi. We have to lay it on our structure that we have today. Sizozibeka-ke ngendlela esizibeka ngayo noma ngendlela esikhuluma ngayo namhlanje. Midnight is midway. Phakathi kwebusuku-ke, phakathi nendlela. And midway is always the Sunday law mark. Phakathi nendlela siyazi-ke ukuthi-ke i-Sunday law inkombandlela yakhona. It's the middle waymark on our lines. Iphakathi nendawo-ke kwilayini lethu. On the line of the ship, midnight is 2019. Ngelayini-ke yeship-ke iba ngo-2019. But we are talking here about the line of the 144,000. Kodwa lana sikhuluma ngelayini ye-144,000. On that line, midnight must be midway, which is the Sunday law waymark. Kuleyo line-ke i-midway kumele kube ku-Sunday law phakathi nendawo. Now, the prediction before midnight is Exeter. Sibona ke-Exeter-ke iqondana ngqo-ke ne-PBM, i-prediction before midnight. It's a prediction before the Sunday law. Kuba-ke i-prediction elandulela-ke i-Sunday law. So it must be 2021 Exeter. Kumele ke kube u-2021 nge-Exeter ngamanye amazwi. Sunset is Concord. Okushona kwelanga-ke kuyona Concord. It is the increase of knowledge, which is 2019. Kuwukwanda kolwazi esikuthola-ke ku-2019. Now, the story does not end at the Sunday law waymark. Ibali alipheleli la ku-Sunday law. In Bethlehem, when they see the real star Jesus, eBethlehem-ke mabebheka-ke inkanyezi babheka uJesu. They get an increase of knowledge on the nature of Jesus. Bathola ukwanda kolwazi ngemvelo kaJesu. They understand divinity and humanity combined. Bazwisisa-ke ubuNkulunkulu obuhlanganiswe nobuntu. They see the living testimony. Babona ubufakazi obuphilayo futhi. So this is a progressive story here, Kuyibala eliqhubekela phambili leli, which happens under the time period of the latter rain. Eyenzeka ngesikhathi ke semvula yokugcina. After having worshipped the Messiah and given the three gifts, Mase kukhonziwe uMesaya kwase kunikezwana ke ngezipho ezintathu, the journey was accomplished. Ya uhambo ke seliphelile ke. They wanted to return to Jerusalem in order to go back to King Herod. Base befuna ukuphindela eJerusalem ukuze bakwazi ukuhlangana nenkosi uHerod. But in a dream, they received a divine message Kodwa ephupheni babona umlayezo ophuma kuNkulunkulu to hold no further communication with him. Ukuthi bangaqhubeki bakhulume naye. So the dream is the loud cry, Iphupho ke leli njengokukhala okukhulu, which is a message of God. Okuwumlayezo kaNkulunkulu. It's a warning, a prediction to close of probation. Kuyisixwayiso ke la kuvezwa khona ukuvalwa komusa. Now, in like manner, Joseph received warning to flee into Egypt. Ngendlela efanayo kuJosepha waxwayiswa ukuthi makabaleke eGibhithe with Mary and the child. Ebaleka noMary kanye nengane. So that means not only the wise men received a dream, Kusho ukuthi akusibo bodwa laba abahlakaniphile abathola iphupho, but also Joseph and Mary received a warning message. Kodwa noJoseph kanye noMary bathola umlayezo wokuxwayiswa nabo. They were warned about the evil plan of Herod Baxwayiswa ke ngobubi bukaHerode obuzokwenzeka. And in a dream, God told them where they should go. Ngephupho wabatshele babonisa ukuthi kumele bahambe baye kuphi. So the dream fulfills exactly the criteria of Exeter or of the loud cry. Iphupho leza kona lokhu ekumele kwenzeke ngokukhala okukhulu. It's a warning and a prediction to what will happen next. Kuyisixwayiso kanye nokuvezwa kwalokho okuzokwenzelayo. At close of probation, the Magi returned to their country in the east. Ngokuvalwa komusa-ke bayabukela la baphuma khona empumalanga. And Jesus, Mary, and Joseph flee to Egypt. UJesu, Mary kanye noJoseph bayabaleka baye e-Egypt. Because of the three gifts, they were able to afford the journey to Egypt. Ngenxa yezipho ezintathu bakwazi ukufinyelela ke ehambeni lwabo ukuze liphele. Now Herod got mad because the Magi did not return to Jerusalem. Wasekwata kakhulu uHerod ke ngoba amamegi lawo abazange babuyele ke eJerusalem. So he executed his evil plan to kill all children. Wase ke eqhubeka ke necebo lakhe elibi lokuthi makubulawe bonke abantwana. To kill the firstborns. Ukuthi makubulawe ke amazibulo. So this was the death decree and the time of trouble. Bekuyisikhathi la kuvezwa khona ukufa ke nesikhathi sobunzima. And also Herod himself, he died soon after. UHerod yena ngokwakhe washona emva kwalokho. Now, when Herod was dead, an angel of the Lord appeareth in a dream to Joseph Uthe makeshona ke uHerod ke kwase kuvela iphupho ke eliphuma ezulwini kuJoseph. And the angel said to him where he should go now. Ingilosi imtshela ukuthi kumele aye kuphi manje. Instead of going to Bethlehem, he was directed to go to Nazareth. Kunokuthi aye eBethlehem watshelwa ukuthi makaye eNazaretha. And he was also informed about Herod's death at this waymark. Wayesetshelwa ke nangokufa kwakhe Herod ngale kule nkombandlela lena. So Joseph was directed to a place of safety, Waseyiswa endaweni ephephile ke uJoseph, which is Nazareth. EkuyiNazaretha indawo yakhona. So the Nazareth is the last waymark INazaretha ke inkombandlela yokugcina where they finally returned home mase babuyele ekhaya to a place of safety. Endaweni ephephile. The word Nazareth means the guarded one. Igama elithi Nazareth lithi lona ogadiwe. So this can represent only heaven, where we are home at our place of safety. Le ndawo ke ingaveza nje kuphela izulu lapho sisekhaya ke siphephile futhi. And this is the final waymark, and there the line is complete. Lapho ke inkombandlela yokugcina sibona umugqa ophelelisiwe futhi. Now, a line is in vain if it would not give a lesson to God's people. Liba yize ke line mangeke likwazi ukuphana ke ngendlela kubantu bakaNkulunkulu. I believe that what we should learn is that we must recognize the star Kubalulekile kumele sikubone, kumele sikwazi ukubona ke inkanyezi lena, which is the outward sign, the harbinger, ekuyinkombandlela noma isibonakaliso esivela ke ngaphandle ke esandulelayo, that points to the Sunday law waymark, esisivezela ke inkombandlela yeSunday law, where we have, like the Magi, the experience with Jesus. Lapho njengamamegi ke siba ke nobudlelwano obukhulu noKristu Jesu. This is the beginning of the dispensation where we understand the nature of Christ, Kukuqala ke komlando lapho sizwisisa ke imvelo kaKristu, where we see the living testimony, lapho sibona ubufakazi obuphilayo khona, where we see divinity and humanity combined. Lapho sibona ke ubuntu nobuNkulunkulu buhlanganisiwe futhi. The Magi did not come empty handed to that special event. AmaMegi awazange angaphethanga lutho kule ndima ekhethekile kangaka. We should make sure that we have the oil and the three gifts already prepared. Kumele senze isiqiniseko ukuthi-ke izipho zethu ezintathu kanye ne-oil sizikhona. It's a sincere and uncorrupted faith Ah ke kukholwa ke okuqinisiwe, okungenasono futhi okungenacala and a pure character, ah kanye nesimilo ke esihle, which means a full understanding and living of the equality message. Echaza ke ukuzwisisa kanye nokuphila ngokulingana ngendlela ephelele. The star is pointing to Jesus, the morning star. Inkanyezi iveza kuJesu ke, inkanyezi yasekuseni yokuvuka, which is placed at midway at the Sunday Law waymark. Evezwa ke phakathi nendawo la nkombandlela yeSunday Law. Now, 9/11 is the harbinger pointing to Bethlehem, 9/11 i-harbinger lena esivezela ke inkombandlela elandelayo. The star itself is not the event, Inkanyezi yona ngokwayo akusisehlakalo esenzakalayo. The event is to have an experience with Jesus, Isehlakalo lesi ukuba nobudlelwane noKristu Jesu, to fall down and worship him. Ukuze siguqe phansi simkhonze. So at 9/11, we have seen the east wind hitting the ship. Ah ngo-9/11 sesabona ke umoya ke wasempumalanga ke ushaya umkhumbi. At this waymark, the east wind is Al Qaeda. Ah kule nkombandlela ke east wind lena siyibona njenge-Al-Qaeda, which is not a nation or a country, but a terrorist movement. Akusike abantu noma kodwa sibona ukuthi i-movement ke yama-terrorist. So the east wind did not abate, according to Acts 27, Umoya ke lo wasempumalanga zange wehle ke masibuka ke u-Acts 27, but it is seen it transfers later to ISIS, sibona kodwa siyaqhubekiswa siyiswa ku-ISIS, and it is seen again in 2021 siyabona futhi ngo-2021 when ISIS attacks the USA in Afghanistan. I-ISIS ke mayihlasela ke i-USA ke ne-Afghanistan. And I'm referring here to my other studies that I already have shared. Ngisho lana ke kwifundo zinye zami bese ngizenzile before, where I'm putting out the story of the east wind on the structure of Boston, Concord, Exeter. Lana thatha ke umoya ke uphuma empumalanga ohlanganisa ke ne-Boston, ne-Concord, ne-Exeter. So I believe the east wind arriving at 9/11 is the outward sign, the star, Ngiyakholwa ke ukuthi umoya lo wasempumalanga ovelayo ke kunkanyezi ke noma uphawu lo oluvelayo lwangaphandle, which is pointing us as a harbinger to the Sunday Law waymark. Evela ke njenge-harbinger ke kwinkombandlela yeSunday Law. 9/11 was confirming our line upon line methodology. U-9/11 bekaveza ke umugqa phezu komugqa. It was a hidden truth that had been found. Bekuyiqiniso elifihlekile belingakabonakali. An angel came down to confirm our message. Ingelosi yehla phansi ke izophana ngobufakazi ke bomlayezo wethu, which was a message about the Sunday Law. Obekuwumlayezo ke ngeSunday Law. The star is seen at 9/11, at 2021, and at the Sunday Law. Inkanyezi yabonakala ngo-9/11, ngo-2021 kanye nange-Sunday Law futhi. That means in the year of the Sunday Law, the star must be seen. Sibona ukuthi ngonyaka owandulela ke noma odlula Sunday Law inkanyezi kumele iphinde ibonakale in order to show us the place where we must go. Ukuze ikwazi ukusibonisa la kumele siye khona. So when we see the star at the Sunday Law waymark, Masibona inkanyezi la kwinkombandlela ke Sunday, it is another harbinger to Jesus, the real star. Sibona ke ehambeni noma eyandulele esikhombela ke kuKristu Jesu ke kuyinkanyezi yangempela. So an event with Islam at the Sunday Law waymark is not the fulfillment, Isehlakelo ke sika-Islam ngalesikhathi lesi ke akusinto efezekayo. It is just another sign to point to Jesus in the manger. Kuwuphawu nje eliveza ke uKristu Jesu ke njengoyena omkhulu. And Jesus is the fulfillment. UKristu Jesu yena ke ofezekayo. I would like to go again to the line of Jesus the priest. Ngizothanda ukuthi ngiphinde ngiye ke kwilayini kaKristu Jesu umpristi. So this line is based on the book Desire of Ages. Le ncwadi ihlezi ke ku-Desire of Ages. We have seen that the triumphal entry is at the Sunday Law waymark on this line. Siyabona ke ukuthi ungena kodumo ke kuhambisana ne-Sunday Law ngalesikhathi. It cannot be at the loud cry because there we have the second temple cleansing. Ayikwazi ukuba ku-loud cry ngoba lapho sinokuhlanzwa kwethempeli kwesibili. So there are many lessons to draw from that line. Kunezifundo eziningi esingazifunda ke kuleyo line. One of the lesson is that we see the wild ass loosed at this waymark. Ezinye ke lo olunye uphawu esilibonayo ukuthi imbongolo lemhlophe iyakhululwa ngalesikhathi, playing a special role to bring the king into the city. Idlala indima ekhethekile yokuthi ilethe-ke inkosi ke endaweni lena. If that detail was not important, it would not have been predicted by Zechariah already. Mangabe leyo bekungasinto ebalulekile leveziwe, bengeke ivezwe umprofethi uZakaraya. So even though I believe that in January 2025, the Sunday Law waymark has begun, Ngiyacabanga ukuthi-ke njengoba kuvele-ke inkombandlela-ke le-Sunday Law mayiqala, we have not yet seen the wild ass, but we are on the verge to see it. Besingakayiboni imbongolo lemhlophe kodwa siseduze nje ukuthi siyibone. In order to understand what we as a movement experience right now in this moment, Ukuze sizwisise ukuthi thina njenge-movement amava wethu khona manje ayini kahle hle, we have to check what happened directly before Jesus entered into Jerusalem. Kumele sibone ukuthi kwenzakaleni ngaphambi kokuba uJesu angene eJerusalem. Desire of Ages says it is the feast at Simon's house. I-Desire of Ages ke ithi feast ke masibheka ke endlini kaSimoni, where Mary anointed Jesus. Lapho uMary ke wagcoba kuJesu ngamafutha. It was an anointment for his burial. Bekuwumgcoba ke ngenxa yokuthi sekezoshona. The disciples did not understand what was happening at that moment. Abafundi kazange bazwisise obekwenzeka ngaleso sikhathi leso. And this fact is very important as we have to learn from that. Kuyiphuzu elibalulekile ngoba sifunda kulona. Mary showed her love to Jesus. UMary ke uyaziveza kuKristu Jesu. She anointed him with the precious, expensive oil. Uyamgcoba ke nge-oil ephezulu ke. And this moment would have been the last chance for the disciples to do the same. Bekuyisikhathi sokugcina sokuthi ke abafundi bakwenze lokhu nabo. But they did not understand the gift of grace Kodwa zange bazwisise ke siphiwo ke somusa that they were in the presence of their Savior ukuthi ke baphakathi komsindisi wabo. They should have do it like Mary, to thank him for his grace. Bekumele bafane noMary ke bambonge ke ngomusa wakhe. To promise him to fulfill their duty and spread the gospel. Ukuthi bamthembise ukuthi ke bazoyenza umsebenzi wabo bahambise ivangeli. That would have been the last moment to do this. Bekuzobe kuyisikhathi sokugcina sokuthi bakwazi ukukwenza lokho. But instead, they let that moment pass Kodwa kunalokho bavumela ke lesikhathi ukuthi sibadlule and looked despicably at Mary and criticizing her. Babuka kabi uMary baze bamgcona ngalokho akwenzile. Later, when Jesus was dead, they could only bring offerings to him through prayer. Wathi uJesu masekashonile into bebakhona ukuyenza ukuthi balethe umthandazo kuye. But Ellen White says we should take care of our loved ones during their lifetime. Uthi-ke u-Ellen White kumele sinakekele esibathandayo basaphila and not wait until they are dead. Singalinde baze bashone. So Christ told Mary the meaning of her act. uKristu uyatshela uMary ukuthi kwenza incazelo yokwenza izenzo zakhe. And he gave her more than he had received. Wamupha kunaloku amukelisiwe kona. In that she hath poured this ointment on my body, he said, she did it for my burial. Uthi aze angigcobe ke ngamafutha lawa awugcobe emzimbeni wami wenzele ke ukungcwatshwa kwami. As the alabaster box was broken and filled the whole house with its fragrance, so Christ was to die. His body was to be broken. Njengoba ke ibox le-alabaster ke laphuka ke umnuko wakhona omnandi ke wagcwala indlu yonke noKristu ke bekumele ashone umzimba wakhe bekumele uphuke. But he was to rise from the tomb, and the fragrance of his life was to fill the earth. Ah kodwa ke bekazovuka naye ethuneni ke bese ke ukunuka kumnandi kwempilo yakhe bekuzogcwala emhlabeni wonke. Ellen White continues, Christ delighted in the earnest desire of Mary to do the will of her Lord. Uthi-ke u-Ellen White makaqhubeka uthi uKristu wajabula ukuthi uMary wenza lokhu ekwenzela inkosi yakhe. He accepted the wealth of pure affection which his disciples did not, would not understand. Uthi-ke wamukela ke ingcebo ke emsulwa ke nothando oluvelayo la abafundi bakhe bangazange balizwisise bebangeke futhi balizwisise. Sorry. So the last sentence here, last two, that ointment was a symbol of the heart of the giver. It was the outward demonstration of a love fed by heavenly streams until it overflowed. Ah sibona ke lamafutha lawa ke kuwuphawu lwenhliziyo ephayo yomuntu ophayo futhi bekuveza ke lothando oluvela ezulwini ke ukuze ligcwale lichichime futhi. So we should learn from Mary and not from the disciples. Kumele sifunde kuMary singafundi ke kubafundi bakaKristu Jesu. We should give our heart and demonstrate our love Kumele siphane ngey'nhliziyo zethu ke siveze uthando lwethu futhi always, but especially at this moment in time. Ngaso sonke isikhathi kakhulukazi ngalesi sona esikuso. Now, Ellen White compares this line to the line of the Magi. Ah uqhathanisa ku-Ellen White le line leli ke naleli lamaMagi. She said, the disciples would not like were not like Judas. They loved the Savior, but they did not rightly appreciate his exalted character. Uyaveza kuJesu ukuthi abafundi bebangafani noJudas ke bebamthanda ke uNkulunkulu kodwa abazange baveze ukumamukela noma ukumjabulela ngendlela ekuyiyona. Had they realized what he had done for them, they would have felt that nothing bestowed upon him was wasted. Mangabe bebazi ukuthi ubani nabakwenzile nalaba akwenzile ngenxa yabo bebazokwazi ukuthi ayikho ke into engamfanele benziwe kuyena. The wise men from the East, who knew so little of Jesus, had shown a truer appreciation of the honor due him. Kuthiwa-ke labo abahlakaniphile abaphuma empumalanga bebangamazisisi ngendlela okuyiyona. Babonisa-ke injabulo-ke kanye nokumthokozela okukhulu. They brought precious gifts to the Savior and bowed in homage before him when he was but a babe and cradled in a manger. Baletha izipho kuyena-ke umsindisi base beguqa bemkhonza eyingane nje engazi lutho. So the Magi even did not know Jesus, Nemenja-ke beyingamazi-ke uKristu Jesu. But they understood and appreciated more than the disciples Kodwa bezwisisa-ke bamamukela kakhulu-ke uJesu. This special moment that they were living in. Lesikhathi esikhethekile bebaphila kuso. They understood when this waymark exactly was. Bebazwisisa ukuthi le nkombandlela ikuphi kahle hle. So we should not waste this special moment in time. Akumelanga-ke sidlulise-ke lesikhathi esibalulekile kangaka. We should make sure to have the three gifts, to have the precious oil, Kumele senze isiqiniseko sokuthi-ke sinezipho lezi ezintathu kanye namafutha abalulekile la ukuthi sibe nawo. To realize that it is now the moment to give our full heart to Jesus and sit at his feet. Ukuthi sona sikhathi esibalulekile ukuthi sinikeze uKristu Jesu konke okubalulekile futhi sihlale ey'nyaweni zakhe futhi. But Mary, pouring out her love upon the Savior while he was conscious of her devotion, was anointing him for the burial. Kubonakala ukuthi uMary ngenkathi enikezana ngothando lwakhe kuKristu Jesu ke bekubonakalisa ukukhonza kwakhe emgcobe elungiselela ukungcwatshwa kwakhe. And as he went down into the darkness of his great trial, he carried with him the memory of that deed, an earnest of the love that would be his from his redeemed ones forever. Wayesebuka-ke lokho okwenzekile ngesikhathi sobumnyama ngenkathi eyovivinywa waqhubeka-ke nalowo mqondo noma umcabango lo wenziwe uMary kwaba uthando olukhulu alucabangayo ecabangela labo abahlengile kuze kube naphakade. So, with her act, she even comforted Jesus in his darkest hours. Ngesenzo sakhe uye wakwazi ukumduduza uJesu ke ngesikhathi sobunzima sobumnyama. When to human eyes her case appeared hopeless, Christ saw in Mary capabilities for good. Ngenkathi kwemehla abantu kubonakala ngathi alikho ithemba uKristu Jesu uyabona kuMary umuntu okwaziyo ukwenza okuhle. Skipping, through his grace, she became a partaker of the divine nature. Uthi ke ngomusa wakhe uKristu uMary uye waba ukuthi angenelele ke emvelweni kaNkulunkulu ebalulekile. So, last but not least, this story is also a very important lesson about equality. Lapho ke mase sigcina kodwa kungekho okuncane sithola ke imfundo ebalulekile ngokulingana. Because Mary did not serve the food nor worked in the household as was expected from her in the patriarchal society. Ngoba ke uMary azange enze njengokwenjayelo ke kubunhloko ukuthi alethe ukudla namanzi. She understood equality and acted against that patriarchal mindset. Bekazwisisa ukulingana ke waphambana nalokho azange enze lokhu obekalindele ukuthi akwenze njengomuntu wesifazane. She understood, she was a true radical feminist. Siyabona ke ukuthi bekalwela ke amalungelo abesifazane okwangempela. So I really recommend to read the whole chapter from Desire of Ages, The Feast at Simon's House. Ngiyathanda ukuthi siyifunde ke le chapter yonke ke Feast at Simon's House. So Mary and also the Magi understand the waymarks correctly. uMary kanye namaMagi bazwisisa ke inkombandlela lena ngokubalulekile. And they have the gifts prepared. Baba nezipho ke zilungiselelwe. And even though the disciples loved Jesus, Nokunjalo-ke abafundi bakaJesu bamthanda uJesu. They did not understand and appreciate the special moment in time. Azange bazwisise-ke babona-ke iy'khathi ey'balulekile. Therefore, in conclusion, what I would like us to learn Uma sengivala-ke engizothanda ukuthi sikufunde is that it's extremely important to understand at what waymark we are, ukuthi kubalulekile ukuthi sizwisise ukuthi sikuyiphi inkombandlela thina, that our first reference is the life of Jesus, ukuthi-ke kokuqala esikubukayo-ke impilo kaJesu, and that we should learn from Mary to appreciate the special moment we are in. Ukuthi kumele sifunde kuMary ukuthi sikwazi-ke ukujabulela lesikhathi esikuso esibaluleke kangaka. So let's pray, and afterwards we can do question and answers. Masithandaze-ke ngemva kwalokho singenza-ke singabuza-ke bese siyaphendula. Dear God, Nkosi esezulwini, thank you for giving us line upon line siyabonga ukuthi usinikeze umlayezo lena umugqa phezu komugqa in order to help us to understand what we are experiencing. Ukuze usisize ukuthi sizwisise okwenzakalayo. I ask you that you help us to place our waymarks correctly, Siyakhuleka-ke ukuthi usisize ukuthi-ke iy'nkombandlela zethu sizibeke ngendlela okuyiyona, that we are able to look at our character and check if everything is sorted out in our life, ukuthi sizibheke thina sibuke ukuthi yonke into ihamba ngendlela okuyiyona empilweni zethu, that we understand the message of equality completely, ukuthi sizwisise-ke umlayezo-ke wokulingana ngokuphelele, and also practice it with one another in the movement. Ukuze-ke siwuveze-ke ngokufanayo-ke ku-movement and in our daily lives. Nasekuphileni kwethu njalo. I ask you for your further guidance. Sicela ukuthi usihole kuya phambili. I ask you for a special blessing on the group in South Africa. Sicela-ke ibusiso ey'khulu-ke kwi-group yase-South Africa. And ask you for your Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Sicela nomoya wakho oyingcwele ngoJesu siyakhuleka, amen. Okay, does anyone have any question?